Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel for News. Here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngizingane zithembu, thana ngisithembu. Ngizosha-ke guys. Kwavuma mina ngathi ngizoyenza lento yama YouTube videos. Nkosi yami, ama views ethu avela vele kwi TV show edited. Right? Ama views ethu avela kwinto esiyibonile ivela kwi screen. So angazi mase kuzothiwa ungakhulumi based on kanjani manje ngoba ngikhuluma nge-TV show ulapha because ivideo iyasho ukuthi izingane zesithembu izilamisele yavuma ukukhuphuka ifluthe ukwehla kancane. Nansi ke indaba engosibindi noTirelo. UTirelo usebaxoxelile abanye ukuthi incwadi zifikile kubo. Okay, shuthi ifikile ke incwadi lo ngibhalelile la uthi ziwu2 incwadi efike kaTirelo. Lezi incwadi isho ukuthi uSibindi nabakubo bazoza bezolobola. Le phasi yokuthi ngiyarejoice ish. We guys, mina ngazi ukuthi ngizokhuluma kanjani mhlawumbe ngi-review i-TV show eyemizwa yami ibeke eceleni ngoba ngeke uzuze uyazi. Kodwa sengaxoxela ukuthi ngifila kanjani ngesimo esinje ngokuthanda kwami. Okwamanje sisakhuluma nge-TV show. Ngisho lani ukuthi uTirelo uqamba amanga ukubuka kwami useason 2. Lezi ingane ade zivela ku season 2 of izingane zesithembu zi-experience i-bullying ngendlela exakile noTirelo bekhona. So sengibuka ukuthi ke manje if umndeni wakhe awufuni vele ukuthi uSibindi amlobole because kunezinto abazibonayo mhlawumbe bayabona ukuthi uSibindi direction yakhe ibhekephi akakaqondakali. Why bevumela uTirelo eyingane? Angithi ukunqaba kwabazali banqaba kwiposition yokuba abazali bakaTirelo ukuthi cha ngeke sikudedele ukuthi akulobole lo mfana. Fine. Vele abazali bengakwenza lokho. Kodwa manje ukuvuma ke ukuthi uTirelo abe expose kulento emenze waze wavala ipage lengane yakhe ku Instagram because ukuvela kwakhe ku TV show abantu bazoqala bequestion izinto eziningi. Nange sevela kanye no baba uMseleku abanye sebeyaqala babuza ngisho nange culture yakhe ukuthi hawu Nkosi yami akasekho ke yena omrepresentayo ukuze phela indaba izwakala ukuthi kukhalazwa ngani lento ingayi yena ufuna ukuthatha izinto izinto experience emjolweni noSibindi ayizoyixoxa noMseleku. UMseleku ubani kuyena? Uma futhi social media usuvela uthi ubabezali uthi uMseleku akayena ubabezali. Lento isiyenza siquestione uMseleku ukuthi yena iposition yakhe ithini, uTirelo yena ubani. Kuningi lezi zinto esiquestiona zivela ngoba uTirelo uvela kwi-TV show. Mayesevela ku-TV show sekulotsholwa omunye yila esevela khona nencwadi ekhona kubo kodwa kwanqatshwa. Manje sibuka ukuthi abazali if be refuse ilobolo egameni lokumprotector why bengayibukanga i-TV kwi-platform enkulu ngoba sesiyamazi phela imayelana nani lento. Mhlambe ke ni briefing ayenze nomndeni wakhe ubatshela ukuthi ngiyasebenza lapha. We guys ngena Xoxisa ukukhulumela phezulu ngefloor. Nike nanaka yini ukuthi ingane zaMseleku zenza ngathi azikho zona kule show? uTirelo lobo epost after i-episode uTirelo uyapost. Manje umndeni uthi ingane yabo ayihambi yoba yi-clickbait for umndeni mhlambe abangasafuni ukuthi bexhumane nawo ngobuhlobo ngoba phela ilobolo sesikhomba ukuthi kunobuhlobo obuqinile. Bathi yena kodwa kuyasetshenzwa. Nkosi yami wegasi kuthiwa ingqondo yami incane ngoba ngithi angikholwa ukuthi incwadi ikhona. Ayikhona incwadi banqaba base bevuma ukuthi akazoshutha i-TV show and mayeshutha i-TV show kuyofika nala ebakhona nama meetings nobaba uMseleku ngoba ubaba uMseleku umkhulu kasingabakho. uMseleku ke ngapha eKZN engichase yamhleba siyangabaza uthi hayibo ezinye izinto zazi kanjani. Mase kuthi ke naye yaSibindi we guys sengiyanixoxela nje
noma kuthiwa incwadi ikhona noma ngabe ziwu-5, uSibindi umdisqualifye kudala uTirele ekubeni u-first wife. Ngiyanixoxela seyihleba leyo ndaba, noma yena uyazi noma akazi. Why? USibindi unento okufanele ukuthi exoxelwe yona, beyikhiphe kuye. Lento leyo ukuthi mhlambe ufuna ukuba yindoda emadodeni kodwa ebenza into e-wrong. Uyayizwa leyo nto? Sikuthathelaphi egameni lokuthi athi ufuna u-first wife wakhe kube yintombi nto. Phinde futhi sibone lo asemlobole manje, ngoba ngingachazela ukuthi mina ngapha eKZN banayo lento embi yokuthi angizothini, khona lento yokuthi umuntu ufuna isithunzi yini? Kube ngathi engahlonipheka noma sabeke noma beyinto enkulu, kodwa manje ukufuna lelo gama lelo akwenze ngezinto ezibukeka zi-wrong, because uSibindi utshela ubani ukuthi yena imbewu yakhe okuyi-responsibility yakhe uzoyibeka emuva, abeke itshitshi phambili. Masebheka-ke namantombazane akulela sonto, banayo lento yokuthi mawushade kulela sonto, guys, ningakhulumeli phezulu siyahleba, engathi uthole intombazane uyintombi engcwele. Yezinto engisho lokho ukuthi yena ufuna intombi nto ezothi into yena kuqala imayelana noSibindi leyo nto, kodwa umuntu omdala ongakwazi ukutshela uSibindi ukuthi kahle kahle ayihambi kanje impilo. Wena usukwenzile lokhu okusekuqaleni, qhubeka ulungise lokhu osukwenzile, ume ngala. USibindi ufuna isithunzi, ufuna ukuhlonishwa, ufuna kuze kuthiwe bhuti enganeni, ayihlangene noTirelo. uTirelo-ke yena ukhompyutha ney'ntombi zikaSibindi ey'khona nezingekho, ngoba uphusha lento yokuthi uSibindi hlampe kuye une-experience engcono. Nangale kodwa kuthanda nesithemba abanye bayakholelwa ukuthi umseleku lo osuke simbuka ewuhusband kaMacele, Mayeni, Makhumalo, Mangwabe, Makhwela manje akayena umseleku manipulative mase kukhuluma amanye amakhosikazi. Ngixoxele inkinga uye uSibindi, hayi athandana nabo, kodwa laba athandana nabo-ke ngezinto abazenzayo nokukhuluma kwabo sisuke sesifuna ukubona ukuthi umqondo wabo ukuphi. uTirelo ngisho ku-season 2 ukuba umamkhulu bekufuna, sikuthathele philokho ngesikhathi secasukile. Yabo umuntu ophuzile nomuntu ocasukile usuke ekhuluma into esengqondweni yakhe, kube ukuthi-ke abantu bazothi ubephuzile ubani ubecasukile, kanti vele ubekhuluma iqiniso, ngoba uTirelo ngesikhathi secasukile yilawa akhuluma khona ukuthi ucabanga ukuthi ngoba nginengane yomfana ngizoba umamkhulu kanjani. Sathi we kanti alikho futhi iphutha lapho, alikho iphutha ukuthi ubekufisa ukuba umamkhulu, because nathi asazi phela ukuthi uma uzoba umamkhulu kuzoba njani, kodwa kulo mamkhulu wasemzumbe bengafunda kuyo ukuthi uyena unjani, ukuba umamkhulu kusho ukuthini, kwenzakalani. Kambe bengizothini le video angisazi, ngizwa lana sokuthiwa ingqondo yakho incane ngoba uphika ukuthi angiphiki, angiyibonanga lezo incwadi, angiyibonanga. Kuwukuthi noNosipho Cele ukuba ubefika manje ethi yena uSibindi washo wathi uzoba unkosikazi wakhe, besizothi ukhompyutha no-Amahle, ngoba ngithi akusenzekanga ukuba uNosipho Cele lo wafika egqoka ingubo e-orange ehamba ngasolwandle noSibindi, uSibindi wathi kuye iy'nkomo zasekhaya zizophuma kodwa ngizobona ukuthi ngizokwenza kanjani, nawe fanele ukhulume nabantu bakini, yabo. Wakhuluma noNosipho kanjalo. uNosipho bathi abazali bakhe hlala phansi, asiphindanga samuzwa, yithi sesikhuluma ngaye ngoba ube yingxenye yeshow, kodwa ubufakazi bokuthi kuthiwe iyeke lento akaphindange. Sahamba sayoshumayela lapha ephejini noSipho sathi awukwazi ukuthi ungaya esikoleni
mase usuke uthatha umfana osadidekile umsondeze eduze kwakho ngoba uzokuthelela ngokudideka. Uyambona usiyacela wakwaDlamuka? Usiyacela wakwaDlamuka unonkosikazi omuhle kuyo, uThando. Kodwa kunokuthi usiyacela elunge usethelela uThando ngalento yakhe. Why? Bahleli isikhathi eside ndawonye. Usiyacela ngokungashintshi kwakhe kwenza noThando abe ngathi seyisidimdimu. Ngaze uzoyizwa le nkulumo noma ngeke uzuyizwa. Usiyacela nje ngoba engashintshi impilo yakhe edelela enjani noThando seze wangeneleka ukudelela ngoba unkosikazi kaSiyacela oyisidimdiminyana. Ayizwa leyo ndaba. uThando omuhle kodwa ubuhle bukaThando abenzi ukuthi uSiyacela ehlonipheke ngoba uSiyacela usavela nobuthuphethu bakhe njengoba ubaba wakho amqamba wathi isithuphethu wena. Ekhona uThando nobuhle kodwa akwenzi uSiyacela ehlonipheke. Into ezokwenza ukuthi uSiyacela ehlonipheke ukushintsha kwaSiyacela ehamba indlela eziqondile enza izinto eziright mase abantu bemhloniphela into ekhona. Right. uThando ukhona muhle intombazane bahleze bemthathisa ku social media kuthiwa uThando sizokusiza kwasho wecimo kanjani esesethi uyavela i-TV show uThando evele esangane. Sizawu uThando sewabanjani nemessengerna yini uhleli noSiyacela isikhathi eside. Umfida ini uSiyacela ngoba uSiyacela akasho ukuthi Thando uhamba uyofunda ngoba umqondo waSiyacela unjani unendawo evalekayo. Ubona ukuthi uThando uma ehamba yofunda angazi kanjani. uSiyacela akagqugquzela ukuthi uThando akashintshe impilo yakhe ebe yinto kodwa uthi uSiyacela abahlale ku-TV show ngoba babehlala ku-TV show bazolokhu be-famous for ukuthi bashade bebancane baqhubeka nale TV show bayathukana bayathethisana. Ukhona uThando onkosikazi kaSiyacela kodwa ubuhle bukaThando abenzi uSiyacela abe umfana noma indoda ehloniphekayo. Ayizwa into engishoyo. Noma ngabe wayeshada itsitsi bengeke kuze kusanguluke umqondo wakhe mayengakasanguluke emqondweni. Yayizwa leyo ndaba ayihlangeneke nalo khompyuthayo kodwa lo khompyuthayo ukuthi akayazi ke leyo nto leyo noma uyayazi uyayididisa. Ingakho ayisethi phela ukuthi nginengane sekuthiwa ngizoba umamkhulu usaba lokho sathi hawu wayesekhuluma ngisho language yakhe la esabona khona ukuthi uqinisile lento ayikhulumayo ngoba isiZulu uyasipractice. isiZulu sikhuluma sisifana kalo. Ngiyaxolisa lingishaye ngelinye ilanga. isiZulu sikhuluma sisifana kalo esecasukile wakhuluma ilanguage yakhe ngqo. Washo wathi ukuthi ngithola ingane umfana akusho ukuthi ingane yami izoba njani akusho ukuthi sekuzoba yimi oyinkosana shothi unomona sathi hawu kanti uzizwa kanjena. Mina into engiyaziyo ukuthi wacasuka lento ozoyikhuluma ucasukile iyona. Waphuza futhi kakhulu lento ozoyikhuluma usuphuzile iyo. Inkinga sekuzothiwa ukhulume ngoba ubecasukile ukhulume ngoba ubephuzile. Kade naye wefuna ukuba umamkhulu kwasho ukuthi ke kwasekuqaleni indlela mhlambe ukuthi ufike sekukhona abanye ubevele engazi ukuba umamkhulu. Kwasho ukuthi mhlambe bekungadalwanga ke sazi kuSibindi mayizoshintsha izinto ke ethi uSibindi hayi ngafike ngashiya inkomo eyodwa kubo nini uyena umamkhulu. Bakithi ingane ngisho ngaba umamkhulu unumber 7 uSibindi wazini uSibindi ngoba ethi-ke nje sizosithi bhuti enganeni kodwa simuzwe ingingiza uma ekhuluma. Angithi phela yise sibuka ishow yakhe ngoba sibuka abazali bakhe. Uyangingiza kabi nento singase simhloniphela yona asakayitholi ukuthi uhambile futhi ukuyolobona nje sasidabukela nengane le ukuthi hey ulotsholo uSibindi lohlupha kanje ngoba uSibindi uzobe enze into kuthiwe nkosikazi kaSibindi kushiwo kuwo. Hayi angikhulumisa ke nayo ishow